Ufala bohlupheka ntombi. Sungasebenzisa into ebuhlungu kanje mamthetho. Kodwa Senzo ngangishilo nje mina ukuthi ngiyamthanda uFalabo. Eyi cha, lalela la Senzo. Mina ngivumelana nawe. Ngeke ngize ngivumele ingane ukuthi isuke la ihambe iyovusa amanxeba esawangcwaba kudala. Ngeke izenzeke la kwami ngisaphila. Wena ntombi, ngakuthwala inyanga eziwu-9. Namhlanje awungilaleli uma ngikhuluma nawe. Ngeke izenzeke, ngizwe ngithini? Ah, kodwa mani. Kodwa bayani wena? Suka la futhi angicika, suka hamba la. Emehlo yami lesenzo. Le ngane ayingilaleli. Le ngane ayingizwa la senzo. Ngayithwala le ngane 9 yezinyanga ngithe kodwa namhlanje ikwazi ukungiphendula. Yenza into engakaze ngayenza mina. Kwaze kwayintokozo ukuzwa iphimbo lakho sithandwa sami ngalesi sikhathi. Ngiyathokoza uma usajabulela ukuzwa izwi lami. Falabo, nginombuzo kodwa lana. Hayi sithandwa sami uyazi ungabuza noma yini and uyazi ukuthi ngizokuphendula ngeqiniso futhi. Falabo, ingabe umndeni wakho waba nesandla ekubulaweni kukababa? Angizwanga. Cha, ngicela ungiphendule Falabo. Akuthathaphi lokho? Uma uyithathelaphi yonke lento ayishoyo? Angazi, ngicela ukubuza kuma wakho lokho. Hayi ngeke mina angisazi Falaba, angisazi manje. Yazi sekuvele kwahlangahlangana yonke into. Ngicela ukuthi bandla sivele nje sime kancane ngalento yomathandana nokuniswa kwamaduku. Sekukuningi kakhulu okwenzeka empilweni yami. Sithandwa sami, ngiyakucela. Ngiyakucela. Singenza noma yini sithandwa sami. Kodwa leyo ocabangayo ngicela ungayenzi. Falabo. Falabo. Wefalabo sengikhulumile. Ngicela ukuthi usihloniphe isinqumo sami. Ntombi. Ntombi. Ubani ke lo ebusuku kangaka? Ubani? Ngena. Yebo, kwenzenjani ebusuku? Hayibo. Mama. Iqiniso. Iqiniso mama ukuthi wena nobaba nathinteka ekufeni ngapha bomdletshe. Uyithathaphi inkulumo enkulu kangaka? Falabo. Uyithathaphi? Mama iqiniso na? Ukuthathaphi? Ukuthathaphi mntanami? Mama ngicela ungitshele ukuthi iqiniso na? Lokho engifuna ukukwazi. Uyithathaphi inkulumo ekhulumayo Falabo? Tshela mina. Ngithatha ntombi mama. Tshela uma wakhe. Bengisamange, uyazi bengisamangele, bengisamangele. Wey. Uyazi bengisamangele. Uchaza ukuthini mama? Bese ngazi bengisamangele futhi. Bengisamangele. Hlala phansi. Khona ngizokuchazela, uzongizwa. Hlala phansi, ngikuchazele, hlala phansi, uzongizwa. Lalela-ke mfana wami. Nisebancane. Ubaba wenu nomdletshe babengamathe nolimi, babengahlukani, bengabangani. Kwafika isikhathi labahamba khona baye eGoli bayofuna umsebenzi ezimayini. Sebezobuya eGoli, umgodi wadilika nabo. Ngebhadi nangeshwa washona ubaba uMdletshe. Ngenhlanhla kababa wenu wasinda, baba wenu waphila. Selokho ke sathwala lelo cala ke thina lokuthi wafa kanjani baba uMdletshe wasinda ubaba wenu. Selokhu sathwala lelo cala kulomndeni.